ngithanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Uma nje ufuna ukuhlezwa updated ngokwenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa ke nje mbukeli ukuthi ke usubscribe kule channel and uphinde phela uklickele bell for ama notification. Namuhla nguphatheleke istory esithinta uNomalanga lapha kuSibongile eNdedlamini's. Sesisidana isikhathi uNomalanga ephusha isisu esingekho egameni lokuthi ufuna ke ukubamba ukwenzo. Zizomkhalela kuNomalanga njengoba ke ezobanjwa uNomfundo ukuthi ke ufake ipregnancy. So ngokwamathiza ngoJune kuyavela ukuthi uNomfundo uzombamba uNomalanga ukuthi akakhulelwe. Babeke sebeveza ukuthi uNomalanga kuzomphoqa ukuthi econfess lapha kukwenzo njengoba kuNomfundo ezobeka embambile. Baphinde baveza ukuthi ke makhamba isikhathi uNomalanga uzofuna ke ukumshiya lapha ukwenzo. Baphinde baveza ukuthi ke uNomalanga uzotshela ugcina ngenhlelo zakhe ngefake pregnancy. So lapha kumathiza ke mbukeli ayiveli into ecacile ukuba ke uNomalanga uzoconfessa kukwenzo na. Bathi ke indlela baveza ngayo baveze ngathi ke le yandaba nje izogcinela kuyena uNomfundo. Ngingasho ukuthi ke imfihlo yakhe uNomalanga benokugcina izokwaziwa umuntu oyi1 uyena ke uNomfundo. Kusazoshuba ke mbukeli lapha uNomalanga usazoba umuntu wamamodi and kuyavela ukuthi ke basazoxabana nje into eserious benaye ke lapha ukwenzo. So injalo ke mbukeli izo ke lezade nguphathele zona ezithinta ke lapha uSibongile eNdedlamini's istory sakhe ke lapha uNomalanga abantu abaningi ade bebuza ngaso. So mbukeli ke ngicela nje ukuthi wenze into eyi1 ungakhohlwa ukulike and ke usubscribe ake ngithi ke nje mbukeli danke ngiyazi bongela.